mina into okumele uyazi umbono wami engubeka akunandaba ukuthi wena usuke uzothatha kanjani ngaleso sikhathi. Cha nami mfethu nami ufana nami nje ngqo mfethu. Yeah so into engisho nje bekuyileyo nkambi yami. Mina yabona ke Zoso. Mina into enginokuyibhekisisa ukuthi kwesikhathi uma uphethe something esandleni usuke ungazi ukuthi uphetheni. Kuyenzeka into Ayiyaxolisa. No kancane Zoso kancane. Kuyenzeka ufumbathe something esandleni. Mhlambe ugcina usulahleka kuyona. Ungazi uyabona ugcina mhlambe ulahla lento oyiphethe mase uhalele ezinye. Mina ngizokwenzela isibonelo ngento eyi-1 ngingixolele uma uthi lento ihlala kabi noma mhlambe uyicabanga wrong. Ngiyokwenzeka yabona ngelinye ilanga sekwaphela lezi zinto okuthiwa omvango esakhula zikhona idlala ko-TV SABC2 njalo ngo-9 to 10 kudlala umvango. 9 angazi 9 to 9:30 kudlala umvango. Kanjalo angazi noma 9:30 to 12 kakuba njalo nje. Kwakudlala umvango. Namhlanje umvango awusekho. Bakukhonto kuthiwa isibaya. Yonke into eyiscash inokuhamba igcina isibabhora abantu. But kwesinye isikhathi kunento elasta forever. Ukuba kancane bot kancane. Ukuba i-journalist. Ukuba i-journalist mfowethu. Yinto leyo ongaphila ngayo forever. Ngalami kabayani ukuphila. Yeah, ukuba i-journalist. Ngiyaxolisa abe yani ngiyaphakamiseka la. Akunankinga kabam, akunankinga mfowethu. Bengifisa ukubuza yena uBafo loyana benginyukelena kahle ukubuza nje umbuzo wodwa mase nami ngehla ayikho into etheni. Hayi manje ngiyangibika futhi hayi ngoba ngibaleka into engiyibalekelayo yabona. Angithi yabo kufika le kabi le ehamba neveni la yabo manje yolanda inhlabathi yabo hayi ngoba ngibaleka bafowethu. Yabo ngibhizi yabo. Hayi ngibaleka maqhawe. Silungisa indaba yenhlabathi bafowethu yabo. Yeah. Cha uzokhipha cha. Ikhiphe lento futhi. Phuma ngabe yami. Wesiqiniseko ebenginyukela nje mfowethu. Bengifisa ukubuza umfowethu lana ukuthi umethi yena akaseyona intatheli. Usuke interview abaculi enzani pho? Yabo interview abaculi yena. No akasekho. Uyibiza ngoKing Zoso News kanjani? No akasekho bafowethu. Hayi kulungile ngoba usebalekile kodwa ke engadlali ngathi. Akasekho bafowethu. No besikhulumela nje bengani into etheni bafowethu. Ningayithathi ngaleyo ndlela yabo. Niyazi ke ukuthi nizoyitolika ngendlela zenu yabo. Iyona futhi lento ebengikhuza kubantu baka YouTube ukuthi sometimes bengadukisa abantu ngoba into engisengayinokusisa mina kunento lena engayiboni. Into esonela kakhulu uTikTok ngoba uTikTok ubungehlaza kanje. Into esonela uTikTok eyimbangela kakhulu ilabantu laba abayibiza ngama YouTubers. Labantu laba banama channels noma banama podcast noma babizwa ngani labo bantu ibona abantu abasonele lento ebizwa ngoTikTok. Cause izinto besithi masikhuluma la TikTok ngendlela esikhuluma ngazo beyithathe bona beyise ku Facebook nakhona futhi beyitolike wrong bephinde boyifaka YouTube beyitolike wrong. Izwe ubona abantu bethukana kangaka ubone ngathi ingxabano ingaka ubone ngazi ukuthi khona abacula abahlaselwayo usiqiniseko usethe angipheli ke mina kwa YouTube usiqiniseko usethe izathu sokuthi kugcine sekunayo yonke lento abantu begcine sebekubuka nganye indlela which is mhlambi isuke ngelona iqiniso ngaleso sikhathi yabo mhlambi isuke ingefani ngendlela bona abasuke benza isihlonga khona ngoba kwesinye isikhathi uyobona YouTube yomthola umuntu ena 30,000 wama views
achaze kulo muntu leyo abantu abawu-30,000 enye ingxenye mhlambe 15k labo bantu labo mhlambe baklikhile babona ukuthi inde lento bayiphumela bayihambela into esisele kuyena lo muntu le usesele nalento nalesihloko esibhaliwe ukuthi kuthiwa usiqiniseko usethe kubani lo muntu akalalelanga ukuthi usiqiniseko utheni but sekusele lesithombe lesokuthi usiqiniseko usethena kubani yena unalo sosihloko siduma la emqondweni akayilalelanga njalo yonke lonto le isuke yenzeka ngaleso sikhathi so like bafowethu izona zinto lezi ezenza ukuthi kugcine sekuxabana abantu abangaxabene izona zinto lezi kugcina kuzondana abantu abangakaze bathi nca abangakaze baxabana abangakaze baphambana ngokwembono but ngesizathu salezi intatheli eyingentatheli sigcina sinenkinga yokuthi abantu bethuke bephambana ubani usethuke bani ubani usethe kubani kwasha wacima kanjani nale mbuzo lengenasidingo siyafonela sibuza ngama-questions uyabona lama-questions ukuthi kwasanawo lama-questions afuna ukushiya usiqiniseko esitikini ngiyawaphendula cause ngismart kunabo but kuyokwenzeka ngelinye ilanga obhanyazile bonke abafowethu bama-TVs be-interview umuntu ongekho smart ongazoyibona induku ongazobona umngozi bento asuke enziswa yona ngaleso sikhathi usale esitikini uphawule uze ugamanxe entweni ongahlangani nayo bantu bona bayakwazi ukuthi bekufoste ngenkani ukuthi uphendula ngento ethize la awuhlangani naye sekuva usibanibani okay fine ufile kusibanibani ngingenaphi nakulona ngingenaphi na why kumele ngiphawule ekuthenini kufe bani ngingena kanjani kulonto leyo yimi umbulali yini mhlambe yini like yini engihlanganisa nalento ngibuza yona yabo ungazi njengomuntu oyikhulumela ngomaskandi but kufa someone uyaqhamuka uzongibuza ngokufa umuntu ngihlangana naphi nalento sekuxabene ubani nobani abantu ngihlangana naphi nokuthukana kwabantu ukuthi abantu bayathukana noma kwasha bacumana ngiphawuliselana into efana lezo like izinto ezifana lezo bafowethu simple engikhuluma ngazo ukuthi ziyabaqhatha abantu ziyabaqhatha lento engikhuluma manje ungangayithatha serious but yokufica ngelinye ilanga and uyibona usele wade sitikini hayi uqinisile bafu because lento kunengcobovana engaka nje ukwanda kwalabantu laba masihleli kanje ku live kahle kurongo ukuthi abantu bengarecord live behambe bewafaka like masikhuluma kanje like siyayikhulumela nje ama-artist isuke mhlambe siyidiscussela nje kungana nanento ethini siyikhulumela nje izinto ey'ngaphakathi kuthina ngaloso sikhathi uyayithatha loo nto wena uyifaka ihlazi injalo naloo nto mhlawumbe ayisezokali nakahle nakulolo artist ngeke isafika even nakahle i-artist leqala uyabheda usiqiniseko ngenxa yakho yihloko zakho nangendlela indaba nakhona awuzoyirekhoda yonke uzoyikhetha la khona noyazi kahle ukuthi yisweet khona izofika ikuthengisele lapha ku-YouTube so bafowethu abantu baka-YouTube asingakufihleni ukuthi ibona basixovele into ey'ningi qinisile hayi mfethu mina bengenele lokho nje bafake ngehle bekuthi ngifuna ukubuza le ndoda iqiniso lelo uyabona manje ukuthi njoba kukhona la ebiya khona la ingakho ngisheshe ngivala ngiyabona nje abanye bathi hayi yeke kwasho wacima kanjani yabo awukwazi ukuthi abantu mfowethu befike ngophela ma uyintatheli indaba afana uyibhekele wena intatheli ziyazi up and down zayibhekele indaba awukwazi ukuthi uhambe uyorecord live babantu bese ubenza indaba bese wakha kube indaba ubeke ngendlela yabantu ngophela into esukade ixoxelwa abantu leya abantu beyidiscussela so because abantu baxovene kanje bafowethu singakufihla ukuthi kunje mina ekuxabaneni kwabantu ngiyabezwa nje abantu wona siqiniseka kwasha bacimana maskandi kade kwakukhulunywa ngawo sasikhuluma ngawo emfuleni abanye babekhuluma ngawo mhlambe kuyoshelwe ngabe kubuye ekoleni kukhulunywa ngamaskandi kubhalwa ngawo emaphepheni kukhulunywa ngamaskandi umaskandi kuhlezi kukhulunywa ngayo even nasey'potini abaphuzayo kuyakhulunywa ngamaskandi into ekhulumeka njengebhola ukukhuluma ngomaskandi even nako-Facebook nikhuluma ngomaskandi nina kancane wesiqiniseko
ya ungawunaki lowo mdzidzi lo ofuna ukunaka. Even nalento engiyenzela ku TikTok ukuthi ngenze ukuthi uMaskandi ngikukhulunywe ngawo. Akuyona into entsha. Akuyona into entsha kuwukuthi nje kuphela mina nginwinele iplatform obekuzoba nzima vele ukuthi niyiwine mabhinca. Yabo. Obekuzoba nzima vele ukuthi niyiwine. Cause vele niyaphuza ukufika entweni nina niyaphuza ukufika entweni. Even nakuzona izinto zo online izinto ebeziyodominate kudala ukuthi nje okabza bayahluleka ngama views bayahluleka ngokutrenda. Ngenzeka iartist lamaskandi likwazi ukuhlula uChris Brown ngokutrenda lihlule noma ngokudayisa ngaloso sikhathi. Into lena noyazi mhlambe dala mhlambe nanoyazi ngo2040. Ngobani nihlezi nilethe entweni nina nifika kudala entweni. Ngikhuluma nje undondo kayise nonina lapha ungathola usabuka iTV esigubhu. Usiguda lo ungathola ubusy usadlala usaseneledo nje ehleli lapha empohlweni usaseneledo le safaka icassette ihleli nje lapha empohlweni yabala usaxhuma iphika athenga iDVD usadlala iCD. Niyaphuza ukufika entweni nina upgrade nzekelo kwenkabi yami madoda. Ngizibonela yabo ngizibonela like ngiyanazi nje angithi nilento engiyiyo. Angithi nilento engiyiyo sihluka nje kancane ukuthi mina ke angiyona imphathi yabo. So izinto eziningi umuntu oyihlupha ngolwazi ezintweni eziningi umuntu uyabo into mayithanda ngiyayikhuthalela. So like nalento online ngaba niyazi ni abayithe ukuthi bayazi ngabe labo abambala yabo. So ke ngakho ngifela kuMaskandi kushaya amamiliyoni ngemva konyaka. Namhlanje ukushaya imiliyoni sekuthatha even nanosuku sekuyathatha influence yami le akekho umuntu ngihambe wafaka akekho umuntu. So kunjalo nje. So bafowethu asikwazi ukuphila kanje yabo. Abantu abasixovela uMaskandi yilabantu ababizwa ngama YouTubers. Manje bathi sikukhuzeke emvelaso ubwenza izinto ezinhle kanje sikukhuze kuthiwa sikukhuza nini? Bengikhuza mangikhuzi. Noma bafuna ukusilawula phela kusho ukuthi bafuna usilawula la. Mina mfowethu ngizenzile izinto ezinhle ngeke ngisho ukuthi akunamaphutha ngakhona lapho nalapho ngoba nami angiyena umuntu operfect kodwa hayi batshele mfowethu ukuthi ngisho lenzile iphutha siyakutshela nje la mfowethu. Ya hayi ziningi izinto esengizenzile ayi ziningi kakhulu. So ke mase ungitshele nje mase ungibuza lezi intatheli zake zenzani. Ngakhuluma ngendaba yemicimbi zagijima zakhuluma ngemicimbi. Ngakhuluma ngendaba kaMankemfu nenono bagijima bayokhuluma ngalozo zinto. Ngagijima ngakhuluma ngendaba ama-artist ukuthi awasondele online ngagijima bayokhuluma ngalozo zinto. Ngakhuluma ngo-online baposta ngalozo zinto. Agijima yonke into engikhuluma ngakhuluma ngomgqumeni bagijima bonke bayenza ama-interviews ngomgqumeni. Abantu efihliwe la abahambuli nje bayakuvuma lokho. Akubalekile nje uMaskandi ngiyawudirector wami nginguphethe yabona ngiyawukhonya nje yabo ngiyawu-enjoy nje uMaskandi Wazokuthanda njengodokotela makuthi jove ngithanda nje mangithanda ngitomlana noma bubani ophikayo futhi ophikayo futhi othi qinisa ulawula uMaskandi akavela aphume lobala bona akavela bona njengobani bafana wakwaboshela ukukhuluma iqiniso ozaneni la bafana ngenifuna senilaba nje ngenifuna njengobani bafana njengobani njengobani ovela postwe nje ovela postwa ama-artist nje yabo yamposte nje ama-artist yabo mhlambe opostwa ngapheki kokupostwa kwabalandeli laba nembici la ko-TikTok umthole nje umuntu epostwa ngama-page amabili uyabhinqwa ngapha kupostwa izithombe zakhe ngapha kupostwa ukuthi kusolakala ukuthi uqiniseko loyo yabo njengobani yabo senifuna abafana ngize ngibe nempondo ukuze nibone ukuthi ngiyinkunzi wahleni bafowethu ningangabazi amandla ami kodwa keke ni right njengobani umuntu o-inspirishayo la kuMaskandi ngoba nakho usiqiniseko kwenedread kuze kuthiwa awusiqiniseko kusho ukuthi njengoba epowerful kangaka nje amandla owathatha erastini kuthiwa vele amandla lande ey'nweleni webhuti hayi ukushiya kancane futhi yo bhuti
Ngicela ukushiya kancane nje futhi nebandla ngizongena manje khona into ekufanele ilungise fast. Yeah, so okay but akulankinga. So ke bafowethu yinto nje efana leyo mina umaskandi ngiyawu-enjoya. Hayi kancane yabo. Hayi kancane. Ngiyawu-enjoya nje. Yabo. Ngiyawu-enjoya kahlale sengiyalaya nje. Angithi sebekhona nje abanihlazela uRisa bethi abacula bawukuthi abasebenzisana noRisa bakhona nje. Abanihlazela phela. Mina sengiyata lapha nje. Mina sengaya-enjoyela nje okuningi sengikwenzile. Lathi igcokama owakulelizwe bese ngikwenzile okuningi. So nje ngiya-enjoyela nje. Ninganaki okuningi. Mina ngisaphaphazeli bafana mangifika sengifike ngifake isipiliyoni ngigxivize. Ngiya-approve nje. Okwami sekudingeka isignature kuphela. Gxivi. Ngiphume ngithi yabo. Ayisekho into engathi ngayiprove. Yabo. So ke akuhluphi bafowethu bengenicheck nje ukuthi ne right no. Ya kodwa ke umuntu mayebheda impama xixi ngo left fuqu ngonyawo. uDecember ke lo abantu bazobe beshawa kanjalo. December wonke. Yeah. December wonke. Yeah, abantu bazobe beshawa kanjalo. Pha ngempama. Xixi ngo left fuqu ngonyawo. Go. Azophethe kakhulu. Yeah, abantu bashawa kanjalo. Yeah, abantu bashawa kanjalo. Yeah. Kodwa ke le nto ifuna ukuthi uyenze uneshow ukuthi le nto idinga ukuthi ube neshow ukuthi uzowina yabo. Ungayenzi le nto uthi uyayenza mase uyenza kumuntu ozokujikela esiswini njengotshwala. Akubulale ngenduku. Uyoba nenkinga ungabi nebhadi. Yabo. Yeah, ungabike nebhadi. Ungabike nebhadi. Yeah. Ungabi nje nebhadi. Yeah, ungabi nje nebhadi. Please, ungabi nebhadi. Uthi usukela umuntu uthi uyamshaya akubhonye. Uzuyisolo uthi wawenza. Yeah. Uzuyisole ngempela ngoba kunabantu abangavuma ukushawa bafowethu. Kunabantu nje abangavuma isidalo ukushawa. Thiza kamba kanjani? Ngiyaphila mna wethu kunjani? Siyaphila mfowethu. Siyaphila uSujimi Karate wasithembisa ukusibhonya kwenze njani? Nginzima kakhulu uyazi la. Angithi njengamanje uma uhamba nje uyobheka o-live bakaMaskandi njengamanje abantu mhlambe hayi mabeba u20 basuke bebaningi hayi basuke bebaningi. Uma ungabheka nje. Abantu bayidakela njengamanje kodwa umuntu nomuntu njengamanje ubeka iBlack Label eceleni, iSavana eceleni, iSmirnoff eceleni engabe yini la iphuzayo eceleni. Kulela usiqiniseko njengamanje. Yabo Ngiyakuvuma. Yeah, so leyo nto le iyodwa nje iwumlando yabo iwumlando kunje ahambani obuko live waMaskandi njengamanje wathola benani izinqe laphana bekhuluma bengathi bakwi video call beba u10 5 yabo. Yeah, so yimlo yabo yimloyo umhlanganiso weinsizwa namabhinqa nje wonke ephelele namabhinqakazi uyabona kube mnandi nje buka nje nigcineni noku-enjoy live waMaskandi yabo benigcineni noku-enjoy live waMaskandi uba kumina ubani omunye manje ngiyani-enjoya njengoba ngisho ukuthi ngiyani-enjoya ya ngiya-enjoya nje yabo. No, siyakuvuma kodwa ke phela naku unyaka uphelile-ke velase sesibheka unyaka ozayo sibheka ukuthi phela into ishintshe nangezinto mhlawumbe iy'nkulumo ozoyiphatha lana ke yishintshe nje zingabi lezo ukuthi kuJanuary to December hayi ingoma kaMthandeni yimbi kaKhuzani imnandi kaKhuzani imnandi likabani yimbi ake nisiphathele okusha bafowethu ngicabanga ukuthi kulokho sesikuzwile kwenele nje asiphatheni ezinye nje la kwaMaskandi nje yazi ukuthuthuke kuwe phambili ngicabanga sesihlale uqinisile mnewethu uqinisile ngonyaka ozayo sesiside
ngonyaka ozayo ama-plans ami ngizoletha abantu abazofundisa abaculi mayelana nalento yokuthi abazofundisa nje abaculi mayelana nezinto zosampra bani Khapaso bani zonke yonke lawo makhampani afana lawo uyazi washaya vela ungena nje emadevil ukungena nje emadevil wazi wayishaya into ebengithi mina ke ngithi mhlawumbe ngathola isikhathi ke ngithini izinto ezifana lezo mase sithola isikhathi futhi mase sithola isikhathi sokuthi sifundise futhi abantu ngokuhlukahlukana kwama-contract eza nama-companies mhlawumbe athize asuke ku-offer izinto ey'thize kule nto leyo artist management mhlawumbe nalezi zinto lezi ey'thinta engathi ngathinta yinje ey'thinta nje ibrand yomculo mhlawumbe upublishwa ngoba ama-deals yahlukahlukene ukuthi asebenza kanjani, iyiphi engcono, iyiphi ezokugqilaza nanokuthi nje masters yini because abantu abaningi abayazi even nane-masters iyadisappointa lokho ukuthi abantu uthola ukuthi umculi uma ekhuluma nge-masters uzwe ukuthi uyaphendula nje kodwa naka-understand nanokuthi yini le akhuluma ngayo. Aka-understand ukuthi kuyihlazonyana ubone futhi inkosi yami hayi bambuze kabi akazi nanokuthi yini le kukhulunywa ngayo njengamanje yabo. Into ey'fana nalezo sizokhuluma futhi ngazo ngonyaka ozayo. Uhlelo la ngonyaka ozayo liseqophelweni eliphezulu. Siphinde sibheke futhi ukuthi le nto yama-sponsors isebenza kanjani. Makuthiwa ngoba ukhona futhi umculo wakwakhuluma ngendaba yokuthi ama-sponsor angazi wakwakhuluma nge-sponsor wathi isona esipha umculo thizeni indona mhlambe kuma-awards lawa amasama. So nazo lezo zinto siyona zifanele sichaze kahle ukuthi kwanye ama-sponsors asebenza kanjani kumasama yabo. Abaculi kumele bebe ne-idea yokuthi into abayithola mhlambe beyingenelele i-operator kanjani yabona. Sibheke ukuthi even nanengoma ukuziqualify ukunominate kumasama kufuneka kanjani. Mhlambe ukuthi ingoma iziphume iyonominate lapha kuma-Grammy kufunakalani yabona yini ebhekwayo ukuthi ingoma iqualify ukuthi inominate njengoba iBlack Mambazo yawina iGrammy Award ingoba yabo. Sibheke izinto ezifana lezo ukuthi kubhekwa ini nana kuningi bafowethu esokukhuluma ngonyaka ozayo yabo. Ngiyabonga mfowethu ngoba vele nami njengoba umbona ngingena nje ngiphethe ngisazothinta nje ithimba mhlawumbe ngizobona mangathola kahle isikhathi izinto ezifana lezo mhlawumbe ngiyoze ngiyivulele izinto ebizwana nge-podcast ukuthi mhlawumbe-ke iyodinga ibudget enkudlinyana ukuthi bekhona kodwa bengifise ngathi ngathola into efana naleyo noma mhlawumbe kuyoba nomuntu oyishutha leyo nto akwazi ukuthi ayiposte somewhere angayiposta khona. Siyabona ukuthi soyenza kanjani but kufuneka izinto ey'kanjalo ukuthi zibe khona. Ama-artist ebe ne-idea ukuthi uma ukhuluma ngento yokuthi yenzeka kanje, uma ukhuluma ngento yokuthi yenzeka kanje yabo. Lapho nje kuyodingeka ukuthi ibe o-30 minutes ukuze ingazonqeniswa umuntu ukuthi ayilalele ngoba le nto ye-interview ye-hour to 2 hours hayi ibe inkenganyana into yakhona yabo. So iyona nto lesazodila ukuthi nje lento mangabe iyona nto lesakwazi ukuyilalela iqela nayo yabo. Iyona nto lesazodila nayo ngoba ama-artist awazi inomngozi, ama-deals amaningi anomngozi kakhulu amanye wawo yabo. So kuningi kakhulu mhlawumbe nayo-ke le nto yokuthi abantu mhlawumbe online yabo sisazoqhubeka futhi sibheke ukuthi yini futhi abaculi sisengabalekelela ngayo kuyona yabo. Sizazobalekelela ngayo kakhulu kodwa nje kuningi bafuthi sisazokhuluma ngey'ndaba zabaculi ukuthi bengathuthuka kanjani beye phambili. Ngiyabonga Velasi. Ngiyacabanga ukuthi lawo ma-topics impela ukuthi azophawu kodwa-ke ngisazodalapha thinta konke ngoba nayo ngisazodalapha ngiyeyisa nje isidalo
ngineyisa kahle vele anginisabi neyisa nje kahle impela ngisazo neyisa nje kamnandi kabi ngisazo neyisa Kodwa ke noma uweyisa wena Velase ngithanda ukuthi makungena umuntu ofana nami athi Velase ima uyama and uyakuvuma lokho yona into engikuthandela yona ukuthi mangangena ngakukhuza ngathi Velase ima la uyama so yeyisa kodwa ubuye ngantela into ezothuthukisa ama-fans yini egcina umuntu orich ukuthi agcine seba-rich kakhulu ukunabanye abantu gcine sekunegebhu kakhulu between abantu abaphuwa nabantu aba-rich yingoba umuntu uma eba-rich the more ethola imali kunalento lekuyena edivelophayo leyo ukuthi kumele abe-selfish sekumele manje abhehave njengomuntu onemali ayeqhelelanise nezinto ey'ngekho kulevele yakhe okwangaleso sikhathi ukuze aprotecte lokhu anako so ukuvikela into nayo ukuthi uyiqhelelanise nalokhu ongakabi nayo lento nayo leyo igap nje ibe create izinto ezifana lezo ukuthi uunderstand la usuke usukhona ngaleso sikhathi so into efanayo nina abalandeli bamthandeni nenhlanhla ngizobenzana isibonelo ngoba nabantu enenhlanhla ukuthi nibe nomculi odominated ngezinsuku so into ezogcina ukuthi abantu mabefuna ngoba wonke umuntu njengamanje usiqiniseko mayefuna ukutrenda thandeni this mthandeni that thandeni this mthandeni that yabo bazona leyo nto nje ukuthi wonke amazwi ahlabayo azobe ebheka umthandeni yonke into wrong izobhekiswa kumthandeni because bafuna ukumphuca le nto ayiyo njengamanje nina okwenu ukuze nizokuvikela lokho besimple ukuthi ningaphenduli izinto ey'ngenavelu ngegama likamthandeni umuntu bekhuluma something negative ngomthandeni nemuthi voicemail unlike niyalalela nje nizwe lokho akushoyo uyihambela ayisaya nalo 2 likes 50 likes uzoba right liyozayeka ngeke ngagive up manje inkinga ufuna ukwenza ama-comments ezoba u-2000 uyozoyitshelile ukuthi uyinto ekhona umuntu uyozoyitshela ukuthi unezwi yabo ekhuluma umbhedo ngomuntu phumani kumuntu osuke esikhuluma ukuprotecta loo nto igama lamthandeni ngoba the more ulokhu ubhizi ufuna ukuphendula ey'ntweni ezinomsangano yilapho khona ey'thola khona ukuthi iy'phile ziphiliswe yinini yabo so-ke nje isimple loo nto kodwa uma uthi anikuboni lokho hhayi kusasa niyophaphama ibhola selikwabanye niyawabona kahle mina ngakubona kudala lokho wena Velase kodwa-ke ayikho into ngakithi into ziyi-trend mangabe abantu besathanda into ethize ngaleso sikhathi awukwazi ukubashintsha so le nto izoya vele ngokuya iyaphela yona abantu bazoshintsha le nto bayibone ngenye indlela kwawona umculo nje iminyaka emibili emithathu vele kuzoshintsha ulandelwe nje ngokweqiniso lokho okwenzeka manje nje hhayi nanani futhi enye ezokwenziwa ukuthi umthandeni aphile ukuthi maye right nimenza file ukuthi u-right maye wrong akucace ukuthi yebo phela lapho ngoba manizomthatha njengonkulunkulu akayena unkulunkulu umthandeni futhi akasoze yaba ngawe uyawenza amaphutha njengawe so uyayidinga menze into wrong uma wenzeke shaya ingoma mwenzeni afile ukuthi ubhedile ningafuni nokuthi nifuna ukulokhu nimvikela nani ngoba i-aim ukuthi engaphinde ama-mistakes afanayo uma ukuthi anikwazi lokho uma ukuthi anikwazi ukwenza into efana naleyo in public njengosiqiniseko mfonelweni emdala uyaphetha ngenani ku-WhatsApp wakhe nimbhalele ukuthi uyaphetha nibhale nonke isho nga-8,000 uzobona ukuthi uyaphetha ukuze engazoyiphinda ngokuzama umuntu uma ungazomtshela iqiniso uyamdudi yabo uzophinda into efanayo ngokuzama eyogcina awuyophinda bhede futhi vele kodwa manje angithi le nto la emculweni kwaba yikho lokho ukuthi ngendlela esibalandela ngayo labaculi asikwazi ukuthi sithi bayabheda sesabanikeza le nto yokuthi yonke into abayenzayo kufanele ukuthi sincome noma ngoba into esiyenzayo thina kubajabulisa sibakhulisa sibanika nje le nto ukuthi bajabule ngoba
kwendlela ukuthi bayathanda kodwa ingaphakathi lisazi nje ukuthi umuntu usuke ebheda vele. So abalandeli abaningi abakwazi ukuthi balikhulume iqiniso, baya nje ngokujabulisa umuntu nangothando nje lokuthi akafuni ukumdisappointa lo muntu amlandelayo. So usezokhuluma nje ngendlela yokuthi nje amjabulise kwaphela, kodwa uma ebeka ifoni eseyedwa lapho usuke lazi iqiniso vele ukuthi lo muntu ukujabulisa omunye umfana for real. Kanti amantombazane la anenibuye benibahlabe labaculi noma banihlaba sifuna ukuhlezi nibajabulisa umuntu wesifazane angithi usomnandi washo wathi manje ngoba saqoma kudala vele sohlala Alubuye nezibani, alubuye no KFC uzomsofta. Suka.